Gagasi FM Sports exclusive with Samgelo, the Sport Mjida. Umphakathi waseNkandla north of KwaZulu-Natal ucela iphathimandla ukuba zisingathe imicimbi yezemidlalo on a more consistent basis kule ndawo. This follows a multi-sports day event ekade iseNkandla Stadium. Abantu abasha competed kuma indigenous games, chess, netball, boxing kanye nebhola lezinyawo. Umqeqeshi we-netball emazingeni aphansi uNokuthula Ntuli uthi uma le midlalo ingaba khona njalo lingathuthuka italente kanye nesasasa lezemidlalo. Yeah, basically that's the whole point, to keep them busy and take them away from drugs and all the things ezingekho right, and just to keep them healthy and fit. Sijabula kakhulu uma kuba nemncintiswano kanjena because avoid na teenage pregnancy nama drugs nophuzo emphakathini. Plan yakhe ukuthi ngithe naka stick kwistamach kakhulu ngoba opponent yakhe biphakamisa izandla ngaso sonke isikhathi. Amtshela sticker kwestamach usene breaking yana encane le time sebebuyela wakusebenzisa lokho wasewinayo. Mayizoqhubeka lizohamba kakhulu because ukujima uqale trainer nje uqale this year uqale this year. Italente lakhe ngibona lizohamba kakhulu if ezoqhubeka nabazali bakhe mabezomvumela aqhubeke futhi kuzohamba kahle. Game yethu ngendlela besiplane ngayo besiplane ngokuthi siyazi ukuthi bona badlala igame bayakwazi ukubamba ibhola and bazoatheka. Sivele sathi okay njengoba bedlala ngayo asime 4-3-3 siqale ngayo system leyo sabona ukuthi ayisebenzeli bagude emawingini. Sase sibuya sisithi okay asibuye nge-4-5-1 sabe ne-striker sodwa saba na-5 center sakwazi ukuthi siyibambe siyi-maintain bangakwazi ukushaya ibhola. Second half sisomaka ngama-counter attacks sithola ama-counter kuphela kodwa siwatholanga ukuthi amaningi so sakwazi ukuthi sisifike kuma-penalty. Ngijabule kakhulu oqala nje i-team yami bekade idlala i-Emerald League sayiwina i-Emerald League ngo-2022 njengamanje 2024 njengamanje yayiqala 2022 to 2023 sayithola imali yakhona ngawina eziligi ezimanje siqedela i-Emerald Cup njengamanje besiqale from last year sisangena ku-last stage manje sikwazi sisingena quarter final njengamanje sibheke ukuthi sodlala i-final. I-chess umdlalo omuhle okwenza ukuthi ingqondo yakho ucabange kahle futhi fast, so ukwenza ukuthi ukwazi ukuthatha inqumo ezisheshayo nanokuthi ukwazi ukuyivikela uma kukhona isimo mhlambe obhekene naso, so ikwenza nje ukuthi ube strategic futhi ukwazi ucabanga fast. Lokho mhlambe engingakusho ngimayelana ne-chess.